ezikamthaniyi. Ecosystem. Sikhuluma nababonke abamnyama ezweni, kodwa ngokuqondile bonke ababe kwaZulu ngesikhathi sodlame. Uyakhumbula amakomrade ezama ekukuncenga ukuthi ungene kumuzabalazo wabantu. Uyakhumbula ukuthi izindawo eziningi zabamnyama zazingamfuni uButhelezi neNkhatha. Ngobani? Zulu on Zulu killings. Abantu babephendula bethi, siwugene kanjani umuzabalazo iNkatha inibulala kangaka? Besho bekutshela ukuthi usibanibani ungcwatshwe nini. Obulalwe ngubani kumazi eyiphi amaphoyisa akwaZulu. Noma ubani ilungu leNkatha elimbulele. Mase kulandela izinto njengokuthi usafunda esikoleni. Umakhelwane uyiNkatha uyamphimpa emaphoyiseni. Bonke abantu abangena ekhaya bayaziwa esiteshini samaphoyisa. Isaba sokuqala ukuthi izongibulala iNkatha ishise nasekhaya. Kwakuyisizathu sokuqala sokuthi ungabi phambili kumzabalazo. Wawusabela umndeni wakini nezimpilo zabo. Ungasabi amabhunu kodwa usaba iNkatha. Umshini wokubulala. Ngoba sazibonela thina ngawethu amehlo. OZulu Popayi, amalunga eNkatha, omashayabhuke. Bezenzela bebulala ezindaweni zabantu abamnyama. Manje usho kanjani namhlanje ukuthi uzozila umuntu owabulala kangaka? Amasimba wodwa lawo. Asizukuzila. Sizojabula, sishise inyama, sazise izizukulu ngaminyaka eNkatha. Asizukuhlonipha amasimba ashiwo umbuso wezimpimpi. Askarisi. Sagolozela umbuso wabelungu namabhunu, sagolozela umbuso kaButhelezi, nalabake sizobagolozela. Azikhale. Fuck off. Abakhishwe makuvodwe.